Siqala ngezingena manje ezithi Ali Mkube emva kwerenje ufutha umoya la. Mgibe, lalela ke bafo, asikho nje nesidingo sokuthi uzuthi angihlale emumva ngishawe umoya, ungibiza ngathi ubiza isiboshwa njengoba ungibiza nje. What's happening? Huh? Bhuti uMgube ngizokhuluma nawe la njengomnewethu, umfowethu kimi. Lalela. Uthini wena? Ngisanda kukhuza lesihlava lesi sokusebenzisa leli gama leli engingalifuni. Abacuba amaskandi anginendaba leli gama malisetshenziswa ngabantu abantukazana izinja nje anginankinga nalokho. Nemkhanqara efana nombetshe into ongayazi ukuthi iwumculi noma iwusomahlaya noma iwumlandeli kamaskandi. Yey, anikhulumi, anikhulumi. Into engazi zimmenye ngisho kuma baby shower ngisho kuma 21st. Sangano into lezi zombetshe. Alimgube. Namhlanje wena Mgube wena ukwazi ukuposta into enaleli gama engingalifuni wena Mgube. Asiyincokolela ukuthi mhlawumbe ngoba ngangiqonde mina mhlawumbe ukuthunuka wena amanxeba yabo. Kanti beniphila yiphi impilo nanomufi uma ukuthi wena futhi uzombethraya manje futhi umufi wena? Nje ngangiyenza nje leya video nginganakile nami ngidlalela nezingane engangihamba nazo nomjita lo engangihamba nawo kwakuyena engangimthumile ngokubuka isikhathi esesihambile yabo, kodwa nje sasiyincokolela ukuthi mhlawumbe ngoba ngangiqonde mina mhlawumbe ukuthunuka wena amanxeba yabo. Namhlanje wena Mgube into engingayifuni mina wena uyayikhondona wena Mgube wena ngoba unandaba nami wena Mgube wena. Mina-ke mfowethu njengoba uthi uyabona ukuthi angikuthandi, cha mfethu ayiphutha lelo mfowethu, anginasizathu sokungakuthandi mina. Hamba uyisusa Mgube, uyayijivaza uyayilulaza. Ngizoyidelete leya video, kodwa wena owadala ukuthi abantu bengayithathi serious inkulumo yakho ngokuyifaka kwi-social media. Mina ngokucabanga kwami nje mfowethu ngangicabanga ukuthi mhlambe ngizoficana nawe emngcwabeni kaDubula la kwakufanele khona uyethule khona leya nkulumo uyichaze nje bawa uyichaza nje uma uyichaza la kwi-social media yonke into kwi-social media abantu bayiphendula ijoke. Uzwile ukuthi utheni? Eyijoke. Uphuthu lolu niyalwazi nonke uphuthu. Nomuntu la uthe uzongithuma uphuthu. MaZulu sokhuza itemu lophuthu namhlanje siyalivala bhaqa nqi. Kodwa-ke mina ngisazoqhubeka ngikhulume ngayo. Mkhaya, uphuthu, uphuthu. Usho futhi uma unenkinga mkhaya. Ziyakhala manje.